Eyo, shori. Thando, abantu bayangihleka ngale nto yakhe yokuhlezi ugqoka amakepisi. It's over between me and you. Ah, mara Thobeka, you tripping now. I-trip yayo nto okhuluma ngayo ngoba kwazi ungikhipha. Hayi trip wena, you tripping. Hhayi-ke, it's over-ke kodwa. Thobeka, ngisakuthanda. Thobeka. Young Tweezy on the beat. Cha Thobeka uyanyanyisa. Kanti unakho nokunuku anyanisi. Iheleni yakho ngathi njebe ka Opa Manyisa. Cha la angidisi kodwa ngikhuluma inyaniso. Nonke kini niwork. That's why your father doesn't work. Wathi ugqoka ikepisi lehansa. Cha kini ngiyachansa. Ngibone noma wakhe dansa bekungathi idada elinebhifu nehansi. Thobeka uyanyanyisa. Uyanyanyisa, uyanyanyisa. Umlomo wakho ugqinsi ngathi uzothi bheka, awubheke. Ama-lips amnyama kude ngathi uyabheka. Mawuthola isikhathi ngogcoba nomnsinsila ngoba ukhakhile ngathi washawa yizulu. Ngiyakufisela uthole indoda ebifunde UniZulu kanti eyakaZungu ithi kosela inyama ishise. Uthi mawuthi uyabuza ukuthi why ithi inyama kayishi. Thombe kuyanyanyisa. Ngathi ungashayiswa ibhasi eligcwele umphakathi wakaMashu uthi uyoklema urafu udecline kuthiwa uwena orongo washayisa ibhasi uboshwe nesishwapha.